Liguqubele nezinyoni eminyango zibika ukushona kwelanga. Nhlanhla leyo igazi ebeligobhoza beliqhamuka lapho ehlatshwe khona isipikili. Kunjalo akashayekanga ngesiso futhi ubukeke ngumqemane njengoba lokho kufakazela ukufika kwakhe uMaNkosi obeyolanda izinkomo nezimbuzi zalapha ekhaya emadlelweni. Nokho zike zamshikilisa zinqaba ukubuya ekhaya, exhugela khona lapho nenxeba lesipikili ukaNkosi. Kusinda kwehlela lapha kuye njengoba nobhadabhada obemele usele izinkomo egula. Lesi simo siphoqa ukuthi uMaNkosi azibambele kule mfuyo yomyeni wakhe amshiya nayo. Uthe engangena wabe sehloma isitshwebhu ezishayweni zalendlu okuphekelwa kuyo kaRawundi. Athi ukuthintathinta amadadla wagqoka ezinyaweni, kepha aphazanyiswa isithombe sikaNtuli, umyeni wakhe esiphanyekwe lapha odongeni. Asigqolozele eside isikhathi qede kuhlengezela unyembezo olulodwa olugeleze laze lazoqathakela esifubeni maqondana nenhliziyo. Asigone lesi sithombe bese phefumulela phezulu. Nkulunkulu wokuqala, nginikeze izimpendulo zalesi simo engikuso ngoba kwamina ngisiqondi. Sengiphenduka inhlekisa nakulesi sigodi ngibukeka njengowesifazane ongawuhloniphanga umshado wakhe. Ngivezele uphawu-ke baba ukuthi kwenzeke kanjani konke lokhu. Ngoba owami umyeni wahamba eminyakeni emibili edlule kule magceke. Njengoba ngingasamazi-ke nomuntu wesilisa kulo wami umzimba. Manje ngiyichaza ngiyithini le nsumansumane engibhekene nayo. Ezikhomba isisu uMaNkosi. Athi kamezwe ukungena kwekati ngejubane, abuke eminyango, aqaphele ukuthi kuyahlwa. Akhumbule ukuthi kunezinkuni azishiye ehlathini nokumele azilande khona manje ntambama ngoba kusasa uzimisele ngokwenza eminye yemisebenzi njengoba yonke ibheke yena. Ayikho imisebenzi ekhetha ubulili lapha kuye, yonke uyazibambela yize kulesi simo. Lidumele kude izulu, kakade beliguqubele. Adonse inkatha yokuthwala izinkuni, abuyisele isicabha, aphume, agudle ngendlu emfake kwindlela eze yamkhiphela enhla komuzi. Aqhubeke egudlalana endleleni yesiZulu, uhamba ubheke phansi, uyashwibeka. Ungowesifazane nomzimba olula kule minyaka yakhe. Usephuthuma ukuthi okungenani akangafiki sekumnyama kakhulu ngoba kuleli hlathi ashiye kulo izinkuni kuyesabeka, kanti nabantu banokukhuluma okuningi okushaqisayo ngaleli hlathi. Kusondela abesifazane ababili abahamba bexoxa nabathe uma bebona uMaNkosi bahleka baze bashayana izandla. Hey, akukho okufihliwe okungenakuvela. Engabe wethu wenzani esithela ngehlazo kulesi isigodi? Kushuthelekile ebikela lo ahamba naye. Engabe saxabaniswa yini Thelekile? Awusafiki ngisho uzongibheka nje makhelwane wami. Ngaphephukelwa yindlu ngelanga ngehlukana nawe. Kodwa lutho nje ntombi nokuba uzongibheka nje ukuthi ngabe ngiright yini na. Kodwa ngakwenzani makhelwane wami? Iliphi icala lami makabhadabhada? uMaNkosi ngenkulu inhlonipho nokuzithoba njengenhlala yenza. Izambane elilodwa elibolile lingawabolisa wonke esigodini. Ngiqhubeka kanjani-ke mina ngizwane nawe maNkosi? Ubukwazi ukwenza ihlazo elingaka, umfazi eshadile kodwa Anqanyulwe ukuduma kwezulu okuhambisana nembani, bathuke bonke bathi ukwethula. Ngesizotha uMaNkosi ephendula. Namanje ngizosho kufanayo ntombi kaMkhize. Nama nginalwazi ukuthi konke lokhu kwenzeke kanjani. Ngimfunga uNkulunkulu uThixo emazulwini, anginalwazi, angazi uNkulunkulu wami. Asho lamazwi uMaNkosi maqede izinyembezi zigcwele emehlweni. wey, noma ungaze ukhala igazi maNkosi, vele icala lingumphiki kwantombi. Ungabeletha noma kunini kusuka manje wena, kodwa namanje uloku usitshela ukuthi awazi ukuthi wakhulelwa kanjani. Hayibo maNkosi, usokudlala ngathi sibadala masibangaka wena. uNtulu unesikhathi eside kababhunguka side. Khuluma iqiniso ukuthi ngesikabani lesisu. Noma sesiyobona ngayo ingane leyo, wazi sevele phela inyanga yakho yokudeda usungabeletha noma kunini kusuka manje wena. Sesiyofanisa-ke ntombi kuwo wonke amadoda esigodwa ukuthi ifana nobani naleyo ngane. Kushuthelekile ekhomba ngamehlo isisu sikaMaNtuli.
Ahluleke ukwanda ngamazwi okaNkosi umntwana abone kukuhle ukubuza okunye. Uyalulama kodwa ubhadabhada. Uma sengitetile kuzoba nzima ukudlusa ngoba kuzobe sekumele ngigade umntwana. Athi ukuthula uthelekile abuka uMaNkosi oqeda kumbuza indodana yakhe egula ngekhanda. Hayi ke ntombi phela kusho ukuthi noma ungiziba nje kule ndaba lena esiyikhulumayo ebengiyingenisile kulungile. Hayi cha khona phela ubhadabhada useyingcono ngoba useyazama kancane nokukhuluma. Yizeke phela engazwakali kahle ukuthi uthini. Okomqondo ke hayi ke ntombi kwembula kwembeswa. Awu engabe yami ingane yabonana ezibeni leni yamenza awakhubazeka ngalendlela amankosi ngelinye ilanga abantu bayophendula. Edonsa umoya uthelekile uma ecabanga ngesigameko esenzeke ezinyangeni ezingu9 nezedlule. Lapho ubhadabhada wangena nezicabha ethuzekela unina ngesimanga asibone esizibeni. Nokho kubonakala ubungcono nje yiyo lemithi yesintu abeyikhotha encinda egcaba eqhuma ephalaza ephinda echatha. Yize kube ngakaza abuzwe ngakubona esizibeni selokhu eqala ukuba ngcono nje. Ahluleke ukuzibamba uthelekile. Acasuke aze abe bomvu ikhala. Hayi ngeke. Uyabona ke manje angisathuli nje ntombi kaMkhize. Wena uzowukhomba umuzo notshwala namhlanje ngikutshela indaba. Uzongazi kahle namhlanje wena. Asondele kuMaNkosi esefinqe nesibhakela uqobo uthelekile. Mshaye empini kuyafiwa empini kuyaliwa Mshaye